kwangekho ngisho emqondweni oyedwa nje ukuthi kuyoze kube khona umuntu oba isifundiswe ekhaya. Kodwa ngifundile ngisazophila ngifunda. Lokho akwenziwanga yimina. Ubrother Clement ukwenza kwaphosela. Besihlala endaweni uma ungafika kuyo mhlawumbe ungathi uhlalilwana nabantu ngenxa yesimo financially bebheda ngempela korafu. Yabo udla kusala kubani beqoqele uphilile kodwa lokho kaze uzivike ukuthi ukhaliphele atshani ukuqalile izizwe zethu. Kwami isipho esikhulu kakhulu. Sokuqala ukufunda. Yakwazisa ukufunda ukhaliphele akahlale ngokufunda. Ngazalwa na 2006. Ngisuka ngo-2006 ekhaya. Isimo ekhaya Ingandilengo malaitini wo